Izwi likankulunkulu lafika kuJohane weza eJordani eshumayela umbhaphathiso wokuphenduka kube ngokuthethelelwa kwezono. Phendukani ezonweni zenu nonke nibhaphathiswe. uNkulunkulu uyanithethelela izono zenu. Njengokuba kulotshiwe encwadini ngumprofeti uIsaya. Izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yenkosi. Nenze imikhondo yayo iqonde, izigodi zonke ziyakugqitshwa. Zonke izintaba namaqhuma ziyakwehliswa. Uqonde izinsonga-nsonga, emigoqigoqi ibe yizindlela ezilelezekile. Inyama yonke iyakubona insindiso kaNkulunkulu umdali. Siyokwenzani na? Yebo, nina nzalo yezinyoka. Ufuna senzeni na? Siza usho. Sitshele ukuba siyeni. Loyo onezingubo ezimbili makanike loyo ongenayo ingubo. Naloyo onokudla makaphane. Mfundisi, thina singabathelisi. Kufanele senze. Ngiyakwazi lokho kwanele. Ningaqoqi ngaphezulu kokusemthethweni. Pho thina ke kumele senzeni? Ningamuki noma ngubani ngempoqo. Futhi ningabamangaleli. Yaneliswani izinkokhelo zenu. Sitshele, unguye uKristu na? Yebo, unguKristu Yebo na. sitshele. Kini bhaphathisa ngamanzi. Kodwa kukhona ozayo ongaphezulu kwami. Angifanele nakancane ukuqaqa izicathulo zakhe. Uyonibhaphathisa ngomoya ongcwele nomlilo. Iqoma lakhe likuye ukubhula ukolweni, futhi aphinde abuthele ukolo esibuyeni sakhe. Umoya oyingcwele wehlela kuJesu unjengejuba. Izwi elivela ezulwini lathi, lena indodana yami ethandiweyo, ngithokozile ngayo.